KwaNdlovu isibongo. Sanibonani. Sanibonani. Igama lami ezinsizweni ngumbhem sebebhemile ngwakwaNdlovu. Ngane zakwethu asithi ake sithi ukusheshisa ke bafowethu, ngiyazi ukuthi isikhathi sesidliwe imalasi. Ngane zakwethu, sila sizonivakashela. Sibonga nje ubuhle benu nesikhathi senu nanokuthi nisinike nje ithutshana elincane. La into esizoyixoxa kufanele ithulwe ilomuntu ozoyibeka kini ngesizotha, ongeze ukuyibhimba njengami. Siphethe ngihamba nezinsizwa la enizaziyo ngobuningi. Ngane kwethu ngizocela ukuthi ningenzele into eyodwa. Hey, nithenga amathikithi. Hey, niyawazi indawana? Hayi, angisayiqhubike le ndaba mina. Sengenza nje. Abantu. Babhekwa laze lashona, laze lashona, sabheka laze lashona, laze lashona, saqoba laze lashona, laze lashona, sanibona. Ake ngibingelele. Sesikhule kakhulu ngobaba kaMelo. Angithi nonke la nibuye emakhaya. Awuthi nginifundiseke manje ukuthi kulonyaka sizothini ngoMelo. Nina nizovuma niyazwa ngithi ngizonifundisa nizovuma nithini nina nizothini. We baba kaMelo uyawuphula umoya wakho. We baba kaMelo uyawuphula, we baba kaMelo uyawuphula umoya. We baba kaMelo uyawuphula, we baba kaMelo uyawuphula. We baba kaMelo wafika ungalindelwe. Inkomo eyodwa nje singazilethwa abantu abangaka. Hawu, le nkomo iyodwa nje ingazilethwa abantu abangaka. Ngiyabonga kakhulu wena yezwa. Lo obingelelayo uNjoko ubuya endaweni yaseNkandla eMshisandlu. Ubaba kaMelo ke lo phambi kwenu. Ubaba kaMelo. Niyakhumbula ngithi dadewethu ungangicebi ma. Hayi, ungangicebi ma. Thanda kwakhumalo. Hey, mina ngithanda kwaThelezi. Uthembelile. Hawu, le ntombi ethanda abafana. Ngizwile kuthiwa nawe uyakushela. Hawu, ngizwa bethu uyakushela. Ungomqapheli ithekawele. Ithekawele. Bafowethu ngiyabonga kakhulu nezwa. Umlayezo sibonga ukwemukeleka la siqala nokufika sike safika sizodlala ibhola la. Akukuningi bafowethu, sibonga uthando enisipha lona njalo ngoba into zethu ngaba yidumo kube kuthiwa neyiculi mina ngithi. Ngiyabonga kakhulu ngiwunjoko ngibuye eNkandla ezize ngakho bafuthu kulodwa la sizonicela njengoba nazi ukuthi niwabona amabhodi ebhaliwe lapha ukuthi i-spring igcwalisa kunesingisi kodwa phakathi kunesingisi uyabona igcwalisa spring picnic bathi ke all white ne. Ngiyawubona ku white ukhona la kusho ukuthi bafowethu nje socela into eyodwa ukuthi bafowethu ngaleli yalanga ngeyi-5 zikaNovember niphumeni bafowethu umcimbi ohlelo uza kwethu Khuzani niyayazi ndamlenze nonke kade kwasigelima ngithi siyacela ke bafowethu ngeyi-5 ke siyophelela lapha siwuZulu sifike sibakhombise ukuthi ngempela uma sesifikile siyamabhinca kubanjani ngalela langa ke umuntu laphana ke bafowethu umukele ukuthi uhambe nomuntu wakho yabona sincanakazana sakho nje libe bahle. Okibeli pasi bafowethu uJaiva simnike lo mbingelelayo umfokamisi ofundise engafundile angizulula kakhulu ngibuka isikhathi bafowethu nje engingakusho ukuthi ngomhla ka5 sibe silapha angikwazi ukufunda isilungu mina sibe silapha eSpringfield kuthini lapha iSpringfield noma iSpringfield siyakhona ke ngomhla ka5 ngiyacela ngane zakwethu siphume nje ngobuningi siyoxhasa into yakithi njengoba nani niyithanda nje nathi siyanithanda esikwenzayo asisenzeli thina senzela nini sonke ke siyakwazi amagalelo eDlamlenze ake sinikele khona ke eThekwini kube mhlophe yonke into ukusuka phansi kuyophuma phezulu okhibeli phasi holanga ngithelaye paluthi ngomangasha Siyabonga bafowethu yazi indlela okumnandi ngayo la uxolo bafowethu ezimnandi ayipheli kuthiwa ubuhlungu sala kahle kodwa hayi sekufanele sivalelise bekumnandi sindawonye siyafisa kathi nangelinye ilanga ingakhona into enhle kanje sizonijabulisa nje mhlambe siyobe sesiphethe neziginci zethu enisazi ngazo yobe ngisho kanje ithi awumemeza 25,000 wesizona ntombi ezincane uJehova simliwe motshana ngasho kanje ukuthi umsaba ungamali yawo athe manje ngidedela manje insizwa yase-UK Ismilo Samsung Aphume kanje isimilo sami inhliziyo yathanda isimilo. Sona usuka iso lami Ubikele inhliziyo wenhliziyo yami inhliziyo yami thathi La mic yethu. Woza. Usuka iso lami ibikele inhliziyo yenhliziyo yami inhliziyo Khululeka mzimba wami, khululeka mzimba wami, khululeka mzimba wami, izobekezela, izobekezela, noma kunzima mama, mina ngizoqinisela, noma kunzima mama, yebo baba ngiyavuma emhlabeni, shwele baba, yebo baba ngiyavuma, yebo baba ngiyavuma emhlabeni, shwele baba, yebo baba ngiyavuma emhlabeni, shwele baba. Yebo baba ngiyavuma emhlabeni, shwele baba, yebo baba ngiyavuma emhlabeni, shwele baba, shwele baba. Sanibonani. Ninjani? Ubona into ezobona. Hayi, ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibonge kakhulu ukuba khona kwenu. Naphuma kwamningi. Ngibone ngisho ukuthi nangaphandle kugcwele akusangeneki ngenxa yobuningi. Khona bengibuza ukuthi hayi bengingayiwa ngale stadium once. So ngiyabonga kakhulu. Ngibonge koza kwethu sinabo la insizwa esebenza noJaiva, uJaiva Zimnike, uNjoko, nenkunzi yombhemu. Nabo bonke abahlonishwa bakhona la etafuleni kanye noma Mhlongo. Oh, ngibona noSibu. Ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga dadewethu, ngiyabonga kinonke nje nithe nenza lo mcimbi waba impumelelo. Nibonile ke sishaya ingoma ukuthi besingazile entweni esingayazi. Size entweni esiyaziyo. Ingakho sithemba ngabe sithola lesimemo sathi asisukele phezulu ngoba nathi vele siyayithanda ingoma siphila yona. So siyacela ukuthi ningagcini ukusimema, nihlezi yona isimema ngithi. Sizoyishayela nje ingoma kube mnandi nje kanje. Yazi umuntu ethole nje ithuba lokunibuka nje. Ngiyacela ke ngane zakwethu. I guess ucela ukungi-WhatsApp. Okay. Ucela ukungi-WhatsApp. Uma sinike ingane number. Kusho thina abanye wenu. Okunye ke sikuzelela abafowethu. Kuyasho impela ukuthi nikhulisa emakhaya right. Ngiyakwazi ukunikeza umuntu akhulume yabo. Ngiyanithanda lapho. Ngiyanithika lapha. Okay, ngicela ukuthi ngicela nohlabeni ulawule. Ngicela manisuka la nonke. Uma uzohlangana nje noma ku Facebook noma ku Instagram, uzohlangana ne-flyer, iposter ikhuluma ngomcimbi ongomhla ka-5 e-All White. Uyithathe nje uyiposte kuma status, uyiposte ko Facebook bakho, futhi ubashare bonke abantu onabo. Hamba uyishare kona wonke ama group. Ubatshele nje ukuthi ngomhla ka-5, ubatshele ukuthi lokushare kwami ngithunyiwe ukuthi angishare. Ngikhululeke njengofish. Ufish unezinqe. Uthi angikhululeke njengofish esinqeni. Okay. Nibatshele ukuthi ngomhla ka-5 kunegcwalisa Spring Picnic All White. Njoko igcwalisa Spring Picnic All White. Jive. Jive. Jive asikhona ujive uthe siya uthe ujive kuyiwa kuyiwa Springfield. Cha. Kuyiwa eKings Park. Kuyigcwalisa Spring Picnic All White. Ay nami ngisho ngayilunga. Okay. So ngiyacela bafowethu nibagqugquzele nibatshele bethenga amathikithi online. Uma nihlangana nje nabangani bakho niba u20 nithenga amathikithi ningathola ngamanani aphansi than inani leli elijwayelekile lakhona. Ngane zakwethu ngajabula kakhulu manje ngaphumelela. Nizobona nje idiyela i-line up ke ibophele kakhulu, akekho umculi ozobe engekho onohlonzo ozobe engekho lapha. Bashutha la. Elikakuba izona. Sebenza kule isho nje.